Siyathandaza namhlanje sizothandaza ngicela umtshelo sethu zowathi makhelwane lona lelo suku esalimisayo. Khuluma nawe seduze ukuthi lona lelo suku esalimisayo kuzokhuleka. Ncwadi ejwayelekile amaHubo chapter number 23 verse number 3. amaHubo chapter 23 verse number 3. Savula noma usavula mhlampeni it will be more into prayer today. The first thing engifuna ukuba sinake la, I once spoke about into ethi each and every one okhona unawo ama-fears anawo in life. And then I spoke about into futhi ethi each and every one okhona emhlabeni nophila unama-weaknesses anawo adinga amandla okumkhava kuma-weaknesses. But into more important ukuthi there is ama-fears akhona emntwini wonke ophilayo. Uma siza emthandazweni we come against all fear, all ama-fears akhona esihlangabezana nawo in life. Because there is another preacher outside there who is preaching against whatever that we are, whatever that belongs to us, or who is preaching against our identity, which is the devil. Amen. Somebody shout hallelujah. Now, wonke umuntu ke mayiphile emhlabeni akekho ngathi ayikho into athi la nginama-fears ayo. Nginokwesaba, ngidinga ongaphezulu nonamandla ngaphezulu kokwesaba enginakho. Now as sizofunda la ngifuna ukuba singene kwi-declaration as today it is the declaration prayer. We have seen ukuthi uNkulunkulu is a God othembisa feze, and okunye kwakho ilokho ukuthi sibuya kuyi-restoration revival. But let me tell you ukuthi uSathane uyakulinda ngisho ngabe kuthiwa uNkulunkulu khona akuhlelele yona bese uSathane alwisa whatever that you have to receive. Actually already you have received it in the spiritual realm. But if fight enkulu is not to go to amukele kwelikamoya ngoba you can receive and abort what you have received in the spiritual realm. Let me just repeat again. If fight enkulu ayikho ekutheni ukwazi ukwamukela kwelikamoya. Kodwa if fight enkulu is to manifest or is to download what you have received from the spiritual realm ukulethe ku physical world. Angazi amen ukhona. Usathane sometimes uyafaila kwesinye isikhathi ukukulwisa ngesikhathi usamukela kuNkulunkulu. Ngakhohlwa iBhayibheli uMapostle Paul ukuvezela ukuthi wena you were blessed with all spiritual blessings in the heavenly places. In other words, wena ubusiswe kuNkulunkulu before the foundation of this earth. Angazi amen ngathi kodwa mncane la ekhaya. When ubusiswe uNkulunkulu before the foundation of this earth. But okushuthi is not a challenge for you to receive whatever that you have received. Amen, or whatever that God has blessed you with in the spiritual realm. But the challenge uSathane amakuyona ngoba sometimes the devil uma wena ukwazile ukutapha into the spiritual realm. Wakwazi ukuthi na izinto zakhe ayivele enyameni kodwa izinto zakho yivela kumoya. Uyakulinda uSathane ukuthi uamukele kumoya. Bese azokulwisa ngesikhathi sekufuneka lento ivele besobala. Ukhona umuntu ozongizwa kodwa angaze emthandazweni. Ngayiphinda futhi le statement. uSathane uma esekubonile ukuthi unakho ukwazi ukuba utepe into the spiritual realm ezweni lakomoya. Uyakulinda uSathane wamukele ezweni lakomoya. Kodwa bese kulwisa lento oyimukele ezweni lakomoya ukuthi ingafiki physical. Ngayiphinda futhi ngizoze nizwe. Baningi abantu abareceive izinto zikaNkulunkulu and futhi bayizwe confirmation with their spiritual ear. Ngodlebe lakomoya ukuthi uNkulunkulu ukhulume nabo and futhi wabatshela ukuthi lento sebayimukelile. Wabatshela futhi ukuthi sebe nakho, wabatshela ukuthi sebe yikho.
kodwa bengakabikho physical. And then uSathane bese athatha lesi space sika spiritual realm no physical realm. Avela uSathane akulwise ukuthi lento nayo kumoya. Wakweza uhamba ugcwele uze ukuthi lento uNkulunkulu akwethembise yona usunayo. But bese kuba ukuthi process yokusuka kumoya lento oyimukele kumoya ize kuwena physical iattackwe igcina ingafikanga kuwena. That is why even a prophecy ngaphuma kodwa uSathane vele agebhe nje la ekutheni I manifest. Mase kufanele ukuthi manifest prophecy eprofetiwe ungazi ukuthi wena umprofeti uqamba amanga kanti akawaqambanga amanga. Kanti inkinga uSathane uyazi ukuthi na ikuphi la kufuneke alwise khona into wena oyiyona. Ayilwise ngesikhathi sekufanele ukuthi manifest ivele ibe sobala. Kugcine wena umuntu oyilanda spiritual uyiabhothe ingabe safika physical. Kube ngazuthi nalomthandaza kade wenza nalelizwa kade ulizwa ngeindlebe zakho likhuluma nawe ukuthi ngempela lento oyithandazele seyenzakela. Kube ngathi akade ningasilona iqiniso. Kanti inkinga ukuthi uunderstand ukuthi sitha sigebhephi. Isitha sigebhe ekutheni lento oyimukelisiwe spiritually ingafiki physical. You know ukuthi uma uJobe efika uSathane simazi ukuthi wayivelaphe kodwa ke uthi ke mayidelela yena uSathane ngoba uSathane uyeyisa mayisuku into zakhe. Uthi uSathane mayidelela mayimbuza nje uNkulunkulu ethi uvelaphi Sathane. Uthi ngivele kuzulazuleni komhlaba. Akashi location uthi usukaphi. Ukweyisa phela lokho mase sikhuluma iqiniso nje ngoba kufuneka asho ukuthi ngiqhamuke endawo lethile sengila kodwa uthi nje hey awuhlukane nami ngivele kuzulazuleni komhlaba kusho uSathane ephendula uNkulunkulu usethi okay it's fine kodwa lokho kuzulazula komhlaba wakho kowahlangana nenceke yami uJobe engithandayo and then wayisethi uSathane akakuthandi ukuthi nje wena umbiyele mawungayeke ukumbiyela ungabona ukuthi akakuthandi kangakanani. In other words uSathane uthi ukuthi wena yilento ayiyo ngiyayazi ukuthi wena une purpose yayo ukuthi akabe yiyona kodwa mawungasusa isandla sakho lento ayiyo ingavele enyameni uzobona ukuthi lo muntu akakuthandi ngoba uzokuthuka. Answer kaSathane lapha yayithi ukuthi lento ayiyo spiritual inkinga ukuthi wena uyibiyele kusho ukuthi ngamanye amazwi ubiyele imanifestation ngoba lento ayiyo uJobe physical ukuthi wayinengcebo enkulu wayinabantwana abahle wayinayo yonke into everything was perfect everything was beautiful yabo amen kanti usho naphi la ekhaya everything was perfect and beautiful. You know ukuthi uSathane kusho ukuthi ucasulwa ukuthi lento spiritual ikhona na physical. Uthi mawungayidedela ukuthi lento spiritual ingasabonakali ngamehlo enyama uzobona ukuthi uzokuthuka. In other words uSathane usigade ekutheni simthuke ngenxa ukuthi lento esiyimukele spiritual ingasamanifest physical. Kodwa ngizoshumayela nje kafishane nje ngifuna sithandaze kodwa ngicela umtshelo seduze wathi makhelwane yazi position yakho yaka spiritual ulwe up until lento yiyo spiritual ungayiabhoti ingakafiki physical ngoba isitha sikulinde ekutheni abhothe lento ingakafiki physical uma sikulindile ekutheni ube nefiye ifiye zokwenzana izo abhotha what you are in the spiritual realm uzosatshiswa uSathane namadimoni akusabise kulento yiyo mhlambe ngiyibeke ngokucacileyo akusabise kwi-identity yakho up until uzuyidawute udawuthi i-identity uyidawuthiswa yizinto uSathane ayiquestionayo ze-identity yakho bese ugcina wesaba uba nefiye kanti uSathane ulwisa into yiyo noyireceive spiritual. Namhlanje ngizokhahlela lokho ke esikwi declaration prayer. Sengathi wamtshelo seduze ukuthi siphume emvuselelweni enkulu.
asikhahlele yonke into usathana ngasilwisa ukuthi asilwise lento akuthiwa siyiyo Saturday. Kwi-restoration revival eSkharesfontein Stadium sikhahlele into engenza si-abhothe into esiyireceive Saturday. I come against the spirit engenza ukuthi u-abhothe into akade izo-emphasizwa akade izostorishwa empilweni yakho ngoba leya mvuselelo, it was not just a revival but it was a transformation revival where la khona wena uzawushintsha entweni akade uyiyo ube yenye into. Somebody shout hallelujah. Mtshela seduze ukuthi makhelwane lento ekhulunywe laphaya siyona noma isitha singenza ngisolwa nefiye ezokwenza ukuthi ungabi lento akade ikhulunywa Saturday lokubuyisela izinto ezakwavunywa ngazo singekho emhlanganweni kwanikelwa ngazo wena ungazange ube nesay. But uma sibuya kwi-revival sibuya la khona sithi ukhondo lokuqashukile, sibuya la khona sithi into zethu ezathathwa isithe emhlanganweni ethile sibuya kuthina, sibuya nezinto ezithi vele mawumusa asawufikile uqashula yonke into. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi makhelwane sibuya nalento sihamba nalento nje. Engathi ngadeclare sikuJune manje sibuya kuJune 6 ngideclare ukuthi sikwi-season yokuhamba phezu kwe-restoration. Restoration power up until December. Samba la khona sithi nakho kwabuya, sithi nakho kwabuya. We need to have a testimony up until somebody shout hallelujah. Lord June 6 atuzohlukanisa unyaka. Amen awukho like. Just said to Lord June 6 ubuzohlukanisa unyaka. Kusukela manje there is no devil that can take whatever that belongs to us. There is no Satan that can take whatever that belongs to us. There is no demon that can take whatever that belongs to us. There is no enemy that can stand before us. As a Saviluto, I'm coming against the fear that can destroy and make you to abort whatever that you have received. Shall I say to us what I am mugele gizoba yikho lokhu anginendaba ukuthi sitha senzani. Namhlanje sizodeclare ngencwadi yaka first year, ngencwadi yaka second year, ngencwadi yaka standard 1. Tshela seduze ukuthi sizodeclare namhlanje, sizodeclare ngencwadi esayifunda eminyakeni endlulileyo. Somebody shout hallelujah. Sizotshela isitha uSathane ukuthi Sathane asikwesabi. Sengathi ungatshela seduze ukuthi asesabi lutho engamaphambi kwethu. Asesabi lutho engamaphambi kwethu. Abekho abantu emthandazweni asesabi lutho engamaphambi kwethu. Noma uSathane engalethani we fear not. Noma uSathane engasondezani we fear not. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. We fear not. Bamba chawe sithandaze, bamba chawe siyafunda. Bawukwazi ukugijima nje siyafunda sigijima. Amavesi ambalwa nje. Amanye ngizawa quote. Verse number 3. Verse number 3. Ubuyisa umphefumulo wami. Uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Phinda futhi. Verse number 3. Ubuyisa umphefumulo wami. Tshela seduze uthi restoration umgqibelo. Mtshela ukuthi ubuyisa umphefumulo wami. Mtshela seduze uthi restoration angazi yini ebentshontshe kodwa kubuyisela umphefumulo wakho. Abekho abantu like ubuyisa umphefumulo wami. Tshela seduze uthi makhelwana kubuyiswa izinto akade intshontshiwe. But abantu aba understand deliverance. They know ukuthi sometimes kukhona ukuphila kanti umphefumulo wakho uvalelwe ebhodleleni ethile kwi-evil order. But ngizwa amandla ngeSaturday ukuthi yena uJehova ubuyisa umphefumulo wami. Abazi deliverance bayazi ukuthi kuyenzeka uphile kanti uphila kwenye indawo. Abekho abantu like khona isikukhona itwin yakho ephila kwenye indawo
uthi uyachecka kanti kwahamba impahla yakhe ocingweni yabuduka yahamba nensila yakho yayohlala kwenye indawo kwi-evil altar but kwi-restoration revival bekuzobuyisa ukuphila kwakho kuzobuyiswa igazi lakho elavalelwa kuma-evil altars noma ngabe umsamo wabathakathi kodwa uyabuyisa umphefumulo wami. Just said those who did that is the power of restoration. Just said those who did that is the power of restoration. Sizoshumayela ngencwadi endala namhlanje sizodeclare ngayo ukuthi wena Jehova ngiyakwazi uyabuyisa umphefumulo wami ubuyisa ezandleni zabathakathi ubuyisa ezandleni zenyanga uyibuyisa ezandleni zabantu abangaceba okuhle ngegama lami nangesibongo sami wena ubuyisa umphefumulo wami. Somebody shout uyabuyisa. Somebody shout uyabuyisa. Just said those who uyabuyisa. Kodwa bekho abantu abeze kwi-declaration abantu abeze kwi-declaration ngabe sebeyahlanya bathi uyabuyisa basho njengami bathi uyabuyisa bathi uyabuyisa ubuyisa umphefumulo wami ubuyisa yonke isithe esayintshontshayo. Restoration revival uyabuyisa. Hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Ngayithithivate, somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Just said those who makhelwane siyama manje sima lapha sibheke north uma north kukhona umthakathi owathakathi isibongo sakithi uyabuyisa umphefumulo wami. Sibheke south uma south kukhona umthakathi ophethe izinto zasekhaya oyibophileyo uyabuyisa umphefumulo wami. Sibheke east uma east kukhona umthakathi owabamba into zethu uyabuyisa umphefumulo. Somebody shout uyabuyisa. Nase west uyabuyisa. Hallelujah. Kona abantu abayizwayo lento ukuthi sesihle sesihamba manje. This is a season of restoration. Sihamba phezukwayo kulonyaka from June to December sithi Jehova uyabuyisa. Jehova uyabuyisa. From June to December Jehova uyabuyisa. Come on, somebody shout hallelujah. Uyabuyisa. Uyabuyisa. Akodwa Jesu ngifuna sithandaze nje khona maduze. Thilo sethu uthi uyabuyisa makhelwane. Ubuyisa umphefumulo wami. And then akagcini ngokubuyisa. He comfort me. Abekho abantu uyabuyisa bese ngigona. Uyabuyisa bese ngihaka. Uyabuyisa bese ngigona. Kizwa amazulu azogona abantu akade behlupheka ngenxa yezinto ezithile. uJehova Jireh, uJehova Nisi, uJehova Shama, uJehova Elohim, uJehova Adonai uyabuyisa. Then he comfort me. He comfort me. He comfort me. Okosha ningasahlali phansi vele siyadeclare ungasahlali phansi. Akhomanta la brosai. Abekho abantu la ekhaya. Abekho abantu la ekhaya ungasahlali phansi makwazi ukumayima engeenyawo zakho makwazi ukumayima. Uthatha idiary yakho uzowabhala lamanye amavesi umile nediary yakho wabhala umile nediary yakho. Ngizwa amandla. Ngizwa ugcobo. Ngizwa amandla. Tshela seduze uthi uyabuyisa sengihamba phezulu kwezinto ezibuyisiwe. Sengihamba phezulu kwezinto ezibuyisiwe. Ezinye ngisazothi ngiyavuka ekseni ngihlangane nazo. Ngisazothi ngiyavuka ekseni ngene icall. Ucingo lezinto ezibuyayo. Ngisazothi ngiyafika kuthiwa nansi into yakho. Kuthiwa iseyodwa ihamba ne-interest. Oh, somebody shout hallelujah. Uyabuyisa. Hallelujah. Uyabuyisa. Uyabuyisa webazalwane emthandazweni uyabuyisa. Uyabuyisa emthandazweni uyabuyisa. Bapha abantu uyabuyisa umphefumulo. Uyabuyisa umphefumulo.
uyabuyisa, and then he comfort me. Verse number 5. Verse number 5. Ngahlali phansi. Ulungisa itafula phambi kwami. Bese athi mayisebuyisile, and then bese ngicomforta. Aqede lapho bese lungisa itafula phambi kwami. Elikabani itafula elami. Kodwa lungise phambi kwami, Ebusweni bezitha bese zami. ngabi mina kuphela, kube nezitha zami le tafula elingelami. Tshela seduze uthi akabuyisi engayenzanga i-restoration ephelele. Wenza i-restoration kuba netafula. He prepares the table before me in front of my enemies. Tshela seduze kwakho uthi makhelele izitha nazo isuke zikhona. Akulo itafula akulona lezitha, kodwa itafula elami, kodwa lizodekwa phambi kwazo izitha. Tshela seduze uthi abahlekile basheshe bahleka, kanti inkosi ikuzwile. Abantu abakhulume kabi basazobuka ukwenza kaJehova eprepare itafula phambi kwabo, kungelona lezitha kodwa kungelakho. Izitha ngeke ixoshwe, kodwa izitha izobe zikhona. Tshela seduze uthi uyalungisa. Tshela seduze uthi mayisebuyisile bese yalungisa. Awungizwa usimakade olungisayo, uyalungisa. Abekho abantu, uyalungisa. Kodwa nasi isikhathi siphela, uyalungisa. Tshela seduze uthi uyalungisa. Ngizwa usimakade lapho ku-live ukuthi uyalungisa nakuwe, ulungisa nasekhaya, ulungisa nasemsebenzini, ulungisa nakwifamily, ulungisa nakwibhizinisi yakho. Jehova uyalungisa. Akodwa bekho abantu la ekhaya, tshela seduze uthi uyalungisa namhla. Samba kulo season, samba kulo power. uJehova ulungisayo, ulungisa itafula. Akodwa uNkulunkulu uyalungisa ebusweni bezitha zami, uyalungisa ebusweni bezitha zami. Akhoshana maya uqedile, uzuqedile 5. Ugcoba ikhanda lami ngamafutha. Akagcini mayiselungisile itafula ube segcoba ikhaya lezitha, kodwa ugcobe lami. Tshela seduze uthi izitha kwa angeke zize sikhona zona, kodwa mayiselungisile uphethele mina amafutha, khona amafutha aphathelwe wena. Akhoshana maya hela basaya. Wena ohamba kwi-restoration kunamafutha aphathelwe wena. Uqobe ikhanda lami, uqobe ikhanda lami, uqobe ikhanda lami, uqobe ikhanda lami. Akwona wezitha amafutha, awami olungisela itafula. Qedile. Indebe yami iyachitheka. Awutshela seduze uthi asibone abantu beyicethe kulesi sikhathi. Njengoba sekuyisizini nje manje yoku-restoration, asibona bezinto ey'ncane nezingohafu, kodwa singabantu bezinto ezi-overflowayo, izinto ey'chichimayo. Tshela seduze uthi there is an overflow. Kuyachichima kulesi sikhathi. Somebody shout, kuyachichima. Indebe yami iyachichima, indebe yami iyachichima. Bese thini? Impela okuhle nomuhle. Surely goodness and mercy shall follow. Surely goodness and mercy shall follow. Hallelujah. Jesus. Seduze uthi okuhle nomusa kuyangilandela, okuhle nomusa kuyangilandela, okuhle nomusa kuyangilandela. Come on, okuhle nomusa kuyangilandela. Isaiah verse number 17. Okuhle nomusa kuyangilandela, okuhle nomusa kuyangilandela. Tshela seduze uthi okuhle nomusa
kuyangilandela. Isaiah 54 verse 17. Okuhle nomusa kuyangilandela. Akubakhi bapha abantu siyathandaza. Okuhle nomusa kuyangilandela. Njalo seduze uthi okuhle nomusa kuyangilandela. Njalo seduze okuhle Hallelujah. nomusa Jesus. kuyangilandela. Verse 17. Asikho isikhali esenze lo wena. There is no weapon that has forged against you shall prosper. Nalo lonke ulimi Nabahlebayo, oluvukelayo abahlebayo luyahlulelwa. bayongena lolo limi labantu abahlebayo bazongena kwi judgment. Kodwa bakhona abantu la ekhaya. Jose duze uthi makhelwane uSathane usenkingeni. Ngeke restore bese ngangilweli. Urestore uNkulunkulu bese ngilwela. Njalo seduze uthi ngimhlobo wakhe. Ngiyumhlobo wakhe. Awabekhe abantu njalo seduze uthi ngimhlobo wakhe. Omhlambe nayo ngindlalifa. Njalo seduze uthi ngindodana yakhe. We are in Mahubo 91. Mahubo 91 verse number 5. Mahubo 91 verse number 5. Verse number 5. Yabo. Awuyikwesaba ivuso lasebusuku. Sizolwa nokwesaba kwakhe abathakathi. Nomimsholondiza yini. Hey! Sizolwa nabathakathi. Ke kube sabe wena. Ngokuba mkhulu ngakuwe. Jesus. Kunalo sezweni. Hallelujah. Jesus. Fundo 6. Verse number 6. Yebo. Nobhodano lahambe bumnyameni. Nabantu abandiza ebumnyameni. Nesifo esibhubhisa yemini. Noma ngabe hlobo luni lwesifo siqhamukayo ngeke wena wesabe. Njalo seduze uthi makhelwane uNkulunkulu ngivikele. Njalo seduze athi uNkulunkulu ngivikele. Abekho abantu njalo seduze uthi uNkulunkulu ngivikele. Khuluma naye uNkulunkulu ngivikele. Anamaya kashana maya. Wachawo kanti ungamfundi. Verse number 7. Verse number 7. Bayakuwa abayizinkulungwane. Uyobayothi bahlasela eqala phansi. Bayothi bahlasela kwenzakaleni. Bayakuwa abayizinkulungwane ngaseceleni kwabo. Kuyakuwa inkulungwane ngapha. Nabayizinkulungwane eziyishumi ngasesokunene. Kuwe kwebese kuwa 10,000 ngapha. Kepha kuyifinyelela kuwe. Konke kade kuzokuhlasela 10,000 nenkulungwane yawuhluleka uthinta wena. Akodwa singabuyela estadium. Bengisacela siya stadium kusasa. Ngithi mina bayowa ngapha inkulungwane. Kuphinde ku 10,000. Awukabekho abantu. Kodwa kukhona kodwa okuyofinyelela kuwena. Asibuyela stadium abo. Asibuyela stadium asami se stadium kusasa. Webantu ku live se stadium kusasa uba isikhathi. Baba lesingakho konje kusasa lesingakusasa. Verse number 8. Yebo. Uyakubuka nje ngamehlo akho. Ngeke wenulwe. Kodwa uyakubuka nje ngamehlo akho. Ubone ukuphindisela kwababa. Bese ubona uJehova esebenza on your behalf. Abekhe abantu la ekhaya ubona uSimakadelwa elwela wena nobuke nje abantu bewa ngapha ubuqatha bengafiki kuwena. Awukodwa nasi isikhathi. Isaiah 50 verse number 7. Isaiah 50 verse number 7. Verse number 7. Yebo. Ngoba sithandaza sime ngeyaso. Ngoba inkosi uJehova iyakungisiza. Njalo seduze uthi yonke lento ayenziwa uwe. Kodwa nanti prophet lami lizofa. Awu somebody shout hallelujah. Njalo seduze thinta seduze uthi hayi yonke lento akusiwena. Funda ngokuba bani.
ngalokho angijabhanga Tshela seduze qala phansi, tshela seduze. ngokuba inkosi uJehova iyakungisiza Tshela seduze uthi makhelwane yonke lento uNkulunkulu. Khuluma noseduze uthi yonke lento ezakwenzeka from June to December ngizobe ngithi nje uNkulunkulu. Bethi bangibuza ngithi uNkulunkulu. Bathi kwenzeka kanjani ngithi uNkulunkulu. Bathi waya kade behlangene ngegama lakho babuye bazoyiceba bona uNkulunkulu. Qedela chawe sithambaza. ngalokho angijabhanga Ngalokho ke ngeke ujabe ngoba yonke lento yenziwa usimakade. Uqedile basebenza. ngalokho ngibumisile ubuso bami Nakho ke. njengensengentsha Ash. ngiyazi ukuthi angikujabha Unamaya khashata. Wafethu nasi isikhathi siphela. Phambi izandla zakho bana isikhathi ngisibuka lapha siyangimangalela. Phambi izandla zakho. Awubonge namhlanje kule declaration ukuthi baba ngiyabonga. Ngifuna ukukhuluma kanjalo namhlanje ukuthi baba ngiyabonga ukuthi ubuyisa umphefumulo wami. Ngiyabonga ukuthi udeka itafula. Ngiyabonga ukuthi uyagcoba ikhanda lami. Ngiyabonga ukuthi ke bayoza bengihlasela kodwa ushaya inkulungwane ushaye izinkulungwane ezilishumi. Abekho abantu ake ubonga ukuthi nabathakathi bayothi bayeza uvela umlulwe nabo wena Jehova mina ngibhekile. Funa umlomo bese uyathandaza bayedeke uNkulunkulu wethu. thank you Jesus Awu ushana mama. Just for 3 minutes bazalwane. 3 minutes. Oh koshanana. Come Kichima my brother, come. 3 minutes. 3 minutes we are praying a powerful prayer of thanksgiving. A powerful prayer of thanksgiving. Just open your mouth and pray in the mighty name of Jesus. Gambonge. Give thanks to him. Akoshanaya. Hena Basaya. uNkulunkulu ophakemeyo siyabonga baba Yebo Jesu. ukuthi belizwe Bayede Jesu. wena uNkulunkulu nami iphefumulo yethu Ikapasaya. khona iyabuyiswa Likamandala Isizwe lakho uyabuyisa yebo umphefumulo wami athi uyangihola endleleni zokulunga Bayede. konke lokhu kwenzela igama Bayede. uNkulunkulu wathona Ngegama likaJesu. lithi izwi lakho bayakuwa Ngegama likaJesu. abasinkulungwane ngakwesokunene lithi Ukapapa yantala prosaya. nabazifinyelela kimi Likapapa yantele prosaya. ukuthi impela uyabuyisa lithi izwi lakho kokudliwa isikhonyane Ngegama likaJesu. yabuyiswa Yes Lord. yabuyiswa Jesus. yabuyiswa Jesus. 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 Masana Yes Lord. Yes Jesus. Fire! Oh, papa, yantala. Impilo yethu ngakiphinda